Siyabingelela inhla nasenzansi abasekwandeni abanibingelelayo. Happy day, happy day, happy life, Sizothula umsebenzi wethu wa-2021. Isihloko sengoma esiza naye sithi ngeke ufane naye. Siyenze lapha kaYan Smith. Ibe mnandi kakhulu. Abantu esisebenzisane nabo noma esibafeaturishile be umduduzo kaNcube. Saphinde sathatha uHloniphani Art naye futhi uculo olunye uhlobo lomculo wase kuba uMashotana kanye noGatsheni umfokanseleza leyo khongola be ungiga wakaNdlovu. Sabe